Ncedi mfowethu, yabona phela namhlanje mina ngeke ngithathe njengomuntu wasemachuneni. Mina into engibona ukuthi uyangayisa nje mina ngibona wena. Uyangayisa ngoba awukwazi ukuchaza ngandlela ochaza ngayo. Ngoba leyo nto leyo ndlela ochaza ngayo ukungenza isilima. Mina ngiyabona-ke umuntu ohambe edabukela yonke into. Into efanele uyamukela wena ukuthi uSgwebo uyeyisa nje. uSgwebo uyeyisa kodwa egcineni kosuku noma ngabe uyisihloko noma ngabe akasihlobo. Ngoba yena usenquma ungena empini. Usho ukuthini uma uthi umlungu lo kwamanqele? Usho ukuthini? Angizwa lapho ukuthi uthini. Indlela nangendlela nje uqhubeka ngayo uchaza yonke le voice note yakho iwukweyisa nje, oyikweyisa nje. Akanoma into enifundisa emaphoyiseni lapho, nami nibhala khona amathikithi la, nami nimise imoto engenabhampa. Iyona into enifundayo leyo. So namhlanje ngiyakubhlokha mina nje. Ungaphinde uyibale njengechunu. Qhubeka nobuphoyisa labo, nihambe nimise imoto lapha nemoto ey'thwele. Ndaba ezintsha, uyaphila? Uthini manje ubaba omncane? Ngiyabona la upostile la ku-TikTok, eposte i-voice note yakho. Hayi, ubaba omncane ushaye kabi impela ndaba ezithi. Hayi, ngoba phela bengithi hayi isihlobo sakho phela njengoba uzala kwaNtombela, kodwa hayi ndaba ezithi angazi ukuthi nje hayi uyisihlobo esingesihlobo, hayi uyaganga, kodwa ndaba ezithi amezosishaya kanje siyikhaya. Yazi anganeme kanjani nje ngoba bomncane ngoba phela bekwanele mezoshaya ashaye-ke umanxele umlungu yabo kuphelele lapho. Manje wena ungena ngaphi manje endaba ezithu yabo? Azavusa impela amanxeba lawe endidani impela asokhozini lathi ngizwe bloody full. Hayi indaba ezithi hayi baba omncane uyaganga impela nje. Futhi ufuna ukuvusa impela lento yendidani impela yayikubhaxabula lapho ndaba ezithi. Hayi. Angazi indaba ezithi angazi kodwa lento ufuna